Ngadla mina madoda mfoka Falaza, kumagawule egijima njengesilwane uyena nomfakeza umqondo lo phansi enhlanzeni. Kuthi uthi uyavuka umuzwa kakhulu. Ngiyajabula noma ngingafa kodwa losala igama lami. Sesifuza sabatana madoda mfoka mbeni magawule egijima njengesilwane uyena umshana wakacele phansi etholeni ngisho khona kamsithi. Be enhlanzeni, hey izinkosi. Bekungidlise ngento esiyiphuzayo kukhamba livuka nje. Sibhekile sonke. Sebeke nje ngixoshi kwaqatha. Ngoba nomkhuba ukunyathela ngonyaka. Da ungantshontshe ushaye nje yini kanti le? Ushaya khululeke. Lemon twist. Namanga. Uqhamuka wena. Ya ngikwenza lo. Impahla enkulu yini? Hayi besithi namhlanje. Yo. Ala ngeke isala lokukhona siyazotaphasisa la. Phela makushiwo into madoda niboyenza uyabona nje njengoba ngila nje. Inhloko iyavuthwa ngapha kaZozo. Akukhiphela abantu ithemba. Noma sola. Kodwa madoda akunomemulo. Yabona ngifake isikebhe esibovu nje. Seshawula limeshini into ezimbili. Amaswapho zodla. Smino nje sihleli siplini ngithi. Wasiphi Smino? Wasiphi Smino? Azajabula uMagathini. Yabo indawo ngakithi. Ngibingelele balandeli bami nabo bonke abathandi bomculo. Isiphuzo sabantwana lona. Ngiyabonga kakhulu ngokungisupporta ngaso sonke isikhathi. Angwaze Jesu ngibuyisa amanzi ngome. Ibingomo. Ibingomo. Nathenga makumba kum zibinkomo ozibinkomo ozibinkomo nathenga makumba kum zibinkomo.